Yi-5 njengoba benazi nonke namaphepha abhala akhuluma konke nganangu udokotela uMabalengwe. Namhlanje siyijubile, senza konke, sahamba saya esikebheni. Ngiyabonga kakhulu kubaba Manyathi nabafowethu esibaficile, obaba uMncube. Sihambe kahle, sisebenze kahle, sibathole bonke, basemukele kahle. Sithi nje hashtag umoya phansi, hashtag abantu abazihloniphe, abantu abayeke ukuthi isikebhe zilwa isikebhe. Maye sikhuluma kahle isikebhe, sifike samamukela kahle nangibamntombela isikebhe, sifike sasemukela kahle nathi sonke nabafowethu nje bonke sibathole lapho kuleya ndawo yase kuthiwa ikuphi lapho mhlobo? Yini sekhosini. Ekhosini, ekhosini. Ekhosini hostel. Hostel. Besilapho ya. Mabalengwe, awukutshele nje nabo ababukeli laphana ukuthi ufike wathini, abantu bakwemukele kanjani. Okubuhlungu-ke mina, Mabalengwe, ukungiphathe kabi, uthe uma usuyothatha imayikhi yavele yacima. Hayi, njalo ngiyakukhuza. Ngingaqhulazeli lutho, sengifikile. Ngiyakukhuza njalo. Ngingaqhulazeli lutho. Ubokukhuzeke nje nangelinye ilanga. Ngiyayithoba. Batshele, batshele. Ngiyayithoba kakhulu. Hey, sanibonani South, South Africa. Segoli. Egqilaza igoli. Moya. Sinyanga. Abayekho. Ubona kanubona. Sinyanga. Ngoba inomoya. Abathandi nje futhi ngoba besibona sike. Abafundi zozo sengena ifoni. Ithi awuhamba nalo muntu onjeni, ithi awuhamba nalo muntu. Hey, amaxolo. Amaxolo. Asikho njalo lapho. Asikho Sihambe lapho. kahle namhlanje. Sihambe kahle bafowethu. Iyi-5 sifike esikebheni. Ngithe uma ngabe kuwukufa akuhambe kuyongithola khona, ngiyise mina ekufeni, ngiyise mina ekufeni, ngoba lethi isikebhe siyabulala. Cha, amanga lawo, hayi, amanga lawo mfowethu. Isikebhe abantu abaqondisa izwe ngendlela e-right, ngoba ziningi iy'gwelegwele la ngaphandle, ngisho nami ziyangigweleza. So abantu laba lokufanele sisebenzisane nabo, baningi kodwa abantu okufanele sisebenzisane nabo, njengoba nje siney'nkinga kangaka nje zokuntshontshelwa kakhulu imali zigebengu. Siyabonga kakhulu babuManyathi, owusihlalo, bese kuzoba noMncube, usekela sihlalo, bese kuba-ke yibandla abasebenzisana nalo nethimba lonke nje lesikebhe. Indlela umuntu amukeleke ngayo, simukeleke kahle futhi asibanjezelwanga. Sibonga nje lokhu ukuthi bakwazi nokuthi banikeze umuntu indawo, baphinde bamnikeze izinga lakhe. Sibonga kakhulu lokho bafowethu. Sasheshe futhi sakhululeka, yonke into ihamba kahle, yonke into ulayini. Cha, kube yiphutha nje ukuthi uma ngingena umbhobho bese uyacisha, ngithi kujwayele ukuthi kuvulazela izinto la ngikhona, noma ngizwile nje ukuthi eyi, umphakathi usuphumdubulungela ukuthi usuqalile, seyiqalile-ke lento yakhe. Cha, bekuzenzakalela nje bafowethu, ngephutha, ngephutha. Hashtag iyagqilaza lento, hashtag yi-5 namhlanje. Ave sisophuza itiye nje, njengoba nazi ukuthi asibe abahlali bala iGoli, kodwa sithe asize sizohlala la iGoli. Sizophuza nje. Sizobona nanguzikode. Sizomotha, sizomotha, siyamotha. Yona inkosi yaseGoli le bafowethu. Siyamotha. Bazobona yona. Siyamotha. Ilembe leli. Inembe. Imini ilembe njalo. Siyabonga nje, siyabonga South Africa. Nkosi yami, sijabule Isalokhu kakhulu. isenjalo nje lento bafowethu. Danko.